Lerato, ma uyazi wena umama midala ngitshela ngawe vele ukuthi wena mani uyiflop yomntwana maka ye. Hey Lerato jo, kusho ukuthi wenza mina isilima, ububu uyenze nomzali wami isilima mara ye. Angathi bengikunika inhliziyo yami kanje jo. Angiboni ukuthi izosebenza mina leyo nto, angiboni ukuthi izosebenza after isikhathi esingaka jo. Dala ngiwa nawe, ngivuka nawe jo, hey, ngikusapotela abantwana bakho futhi mina. Unabangani bangakhi? Hey, two yabantwana. Ebakho. Abakhe ne-out yakhe. Angithi uma ngithanda yena kumele ngithande nabantwana bakhe. So Hey Lerato jo. Hayi. Angathi ngikusapotela abantwana ngingabazalanga bese wena ungibonga ngeplate kanje. So wena you have never met their father? Needs. What if uKhwezi is the father? And ngicabanga kanjalo. Enhle kangitshele Lerato, ngitshele la uKhwezi uyu ubaba wala wabala wabala abantwana labo. Ubani ubaba wala abantwana kanti? Awudlalile ngami mntwana umuntu. So uspenda malini? Uspenda malini in a month? Maybe monthly kuyamufa bo 5000 ngiyabona. But take care of herself and the Bana kids. bakhona ukhera baye esikolweni njalo njalo yabona. Ayiphele jo. Ayiphele jo, after yonke lento ngikwenzele yona jo. Ngikuhambisa amamola serious jo, ngihamba nawe singene ema-Centurion, ngikufake ema-Sentini. Ye, Sho ukuthi uKhwezi wa-benefita from your money. Kusho kanjalo, kusho ukuthi njalo. Ngibheja wena, wena ubheja lama-out wakho. Ye. Ye, ngiswetha kanje mina ekhoneni mina sweetie. Ye, every day ayikho into engayenzi for wena. Ye, ulala udlile nabantwana bakho, lala ndlile, abantwana bayakhera every day. Ye, abantwana kusasa babuyele ekolweni sengithengile i-uniform. Hayi, uzofika out jo ukuthi uzoyenza kanjani jo. La suyazikhalisa manje, ufuna ukungenza ngifile guilty. Bokumele ucabange from the onset mawucabanga ukwenza lezi zinto zakho, mawucabanga ukucheata. Hayi, ayikho lento yakho jo Lerato, sengizwile mina uju. And jo, mama kusho ukuthi bakani good feeling ngawo makangitshela ukuthi loya mntwana walapha akekho right, uthanda abafana. Kumele azi obvious uye umuntu ongilethe emhlabeni. And obvious umuntu ongishela izinto ezi-right empilweni. Wangitshela lo muntu lo ngawo ukuthi awukho sharp jo. Uyabona? So mina I thought ukuthi umuntu ukuthi unomona ngawe or something, yabona? So nakho mina ngiyazibonela ke manje ukuthi wena awukho grand jo. And mina bese nginamaphupho. Kusho ukuthi nje mawucala ungena endlini ucala ungibheka lamakhala uyahleka nje uthi lesilima lesi, kanti uyazi wenzani emakhunini.